Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Good evening, ladies and gentlemen of the best quality. Umzansi wonke wonkana kusukela entshonalanga kuyoshona empumalanga, inyakatho neningizimu ngokunjalo. Igama lami ngiSipho Sithole, Dr. Sipho Sithole, emsinga la ngizalwa khona. Abangaziyo bangibiza ngoMatshitshi Gundane ikhanda lethu esihlobo. Namhlanje ke sekunjengoba kade kushiwo izolo uBig Zulu noKhuzani bememezela estadium FNB ukuthi banitshela ukuthi njengoba kunomdlalo kanobhutshuzwayo ongomhla ka10 kaAugust lapha eSentini kubambena khona uMaskandi neHip Hop. Sebephinde bahlela kanjani ukuthi lemidlalo leyiqhubeke. Bazonibikela ke isizwe sonke ukuthi ke yini uhlela sebelenzile mayelana nokuthatha lemidlalo iqhubeke iye phambili. Bazosikhulumela, bazokhulunyelwa yimi. Kodwa nje mina ngisafuna nje ukusho ukuthi uMandela washo ngo2000 ukuthi umdlalo kanobhutshuzwayo inamandla negalelo elikhulu lokushintsha umhlaba wonke. Ngisicela manje ukuthi usiseleke nje utshele izwe lonke ukuthi which ones are the top 8 genres ezizoparticipate kule soccer. Uke washo usithenjwa ukuthi i-top 8 ngenxa yokuthi maningi ama-genre ayithandile lento eyenzakalile. So ke ama-genre azongenela lo mncintiswano we-German soccer tournament ami kanje. Eyoqala i-Afrikaans, kuze amapiano, kuze igospel, kuze igqom, kuze isicathamia, kuze umaskandi, kuze ikwaito, kuzovala ke ilokhuzana i-hip hop. Should ngisazoba nenkinga phela ngoba yabona nje kusekhona amanye ama-genres azothi hayi nathi siyafuna ukungena. Asazi mhlambe mayikhula le tournament mhlambe yobe top 16 washe kwacima ngoba lezi engizibona la yizo impela ziyashaya. Bazobuza ukuthi dance, hayi dance ne-house nani why singangenanga ne-jazz ne-afro soul. Ngizothini lapho? Omunye kuzozibuza ukuthi kungani kukhona o-Afrikaans bengekho omandiya yabo. So ingakho nje bathi usho baba usithola ukuthi uqala kwalento iqalwa manje kufanele siyaqala sithi 1 but ukukhula kwayo inephupho layo la iyakhona. Maningi ama-genres azovela okunye bekuya ngokuxhumana kwabantu.